Uyabona uJesu mfana wami lethu ukukhanya wona walethu ukukhanya emahostela. Usazoba rich wena. Mina kodwa manje ngempela sengikhathele nokuhlala nomuntu ongekho lana. Kodwa Ntando uyazi ukuthi kunjani lapha kagogo ispace asikho. Njani unqaba imali? Khona indoda enqaba imali indoda esaba ukufa kusejukuzi la mfethu. Kahle sibekile awome kancane. Ungisathi usebenza wena. Imolo lakho lo 5000 wakho lo. Bathi usathi ungisiza lapha. Mina thatha la. Nginibekezelelile isikhathi eside kabi niwumndeni onamanga oyimpiqimpiki nale ndodana yenu isigebengu khotheni. Uyabona wena uzofuya ilanga. Kithi bojwangu lahlehelwa imme. Lintati. Kanjaka ulimongi vele. Hey, setla. Hayibo, kwenzenjani? Hey. Setla. Yakala. Hawu, mama ukhanyisa. Shukela. Sekwenza njani manje shukela? Washukela. Kodwa kwakushukela wani modala? Sazile wena. Uswenzeni manje shukela futhi? Ngicabanga amandla futhi mhlawumbe baxhuma abaningi yawaka kugcwele phela amandla. Amandla yasekabo. Wena kunjani manje? Sosona ata amakhandlela manje. Cha khona into engiyenzayo. Kwenza umzamo. Ngizoyenza ome. Wena yinto esikhokhelela yona. Ngibaleni khona senza mekeleni. Yindeni. Hey. Sosona ata amakhandlela futhi. Ingayinto ake futhi. Siqala manje. Enye Angimeka phone. Athi ubhizi lapha. Don't ngiyacela bathi ngicela uphuthumi la le hostel. Ngiyacela njengamanje nto ngiyacela. Uzokwenzani nomntambizana? Hawu. Hayi kulekani hayi kuzolunga yonke into malume Rich. Mafundane futhi. Hayi kulekani. Ngishiseleni pepe malume ngiyosebenza. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Wena ubungaqhubeka kubamba amagqubu umuntu esifazana omuhla nje exolisa kuwena. Eyithoba ungambona mfethu esekhala. Engicela ukuthi ngicela ungixolele sabela. Awu bengizokwenza njani nami? Hoyi bomzala. Yabona lekhemu lakho mzala ngathi ngizolidinga ngeke unzima wena. Bavele bakhala babuye bazoyingcengela bona. Hey, yatokoza. Uyezwa bafu. Intombi zayibuyisa kumzala zibuye zoxolisa sona. Wabuyele. Kahle manje le ntombi enikhuluma ngayo nithi ubuyelene nayo. Iyona yini le ngiyicabanga. Kahle mzala. Awukahle mzala. Manje uzongitshela nini mina? Awu, na ngimtshela manje lo bengisathi ngizokutshela phela maSofia nawe. Uyitholile. Usuqhamba mzala ubungeke ungitshele wena. Ubungeke ungitshele mzala ngoba uyazi ukuthi bengizothini kuwena mangitshele. Hayi Ntokozo kanti yini? Samsa ngisho kona lokho mzala lo muntu lo esikhuluma ngayo usubuyele kuyena wena. Uyakhohlwa yini ukuthi isicishe yashabalelise yonke into ebese sisebenzile sinawo mase ubuyela kuyona. Awubi nalo iqiniso lento ekhuluma nje. Awubi nalo iqiniso vele. Uyakhohlwa yini ukuthi wena ngisasinomhlangano la nepromoter wangafiki ngoba ngayo le ntombazane le uyohlangana nayo. Angixolisangani kuwena Ntokozo? Kodwa ukuthi uxolisangani kuwena uzenza umuntu oxolisayo bese ubuyela kuyona futhi le ntombazane le kuyona njalo ngiyangisiza Kwanele manje. Ngenxa yentombazane nje eyodwa nina senivele naphenduka impunga nentsha. Nakhohlwa ukuthi ningaba ndawonye. Lolu khondo lolubi lokuxabana njalo ufuna liphele manje. Jabula. Awustedela kancane. Hayi kuzolunga ngiyacela nje hlisa umoya. Ubekazela awunazi umuntu okhuluma kantona. Anyeke lamadoda sewathi. Songifikile ukuthi njani? Woza. Awu. Ubani lo? Ubani manje? Indoda shwala. Yini Brayla mzalendo? Kahle yini ukhashukile nikhuluma indaba zoma Brayla. Uyibukisise lento ngesikwazi uyilungise. Shwala. Yabona umasipala kuphela. Kanye nenkampani kuyolisa lapho ngeza. Engalungisa lo monakalo ongaka. Ngesikwazi mhlawumbe sitholenye. Lesi siqhemeza sakho kakhanda usisebenzisa bemiselayo nje. Bemiselayo usisebenzisa wakuthenga isiqhemeza sakho sekhanda ngoba wasikahle mina phakathi kanjalo umsebenzi waqaleni. Wasikahle yaqopha ukuthi ngidinga ngani le mali.
hayi sihlisene amaphaphu nje sisakhuluma ukuthi sosebenzisa amapha amathuluzi la wasikahle ngihlopho ukuthi imali ngidinga kanjani shukela yabonakala imali oyidingayo isikudonsele uhide lweyinkinga ngenxa nje ka-30K u-30,000 180 u-60 dablishile walurich wakho mali uyibuyisela shukela hayi mali umrich ungazosondela ke sekuyalunga safuna ukuhlanganisa usosebenzisa amapha amathuluzi la akulunga phela ayikholunga imali le enye sengiyisebenzisile shukela lokusiza mfoka baba ukuthi uqephasa uthandaze kakhulu ngalalo ubalikwa wena Emelo khona into ehlanganayo la la kahle kade sixoxa la nendulo ukuthi kade sixoxa la nendulo mhlambe singenzeka sibuye kusasa ngoba sekumnyama manje asibona kahle la manje amathuluzi washile futhi amanye amathuluzi ukuthi silungise la sobuya kusasa sesibona kahle ukuthi sibambeke siyeke sibone ukuthi sichuma kanjani wena ne qinisile ungabe sengicale futhi ngifuna ukwenza lento enokungicross ngizongibona asikho lapho mina ngenze lento kusasa mina lokusa ngiyabuya la ngizobe ngila mina uthini hawu okwamanje ngicela sihambe enduna ngoba phela vele ngiyabona nje kusasa malumrich sobe silathini sobe sisihamba sobe sesila sesilungisa konke into buka nje isiminye ngila mina kusasa lokusa ngila mina hayi injobe enhle ithungelwe ebandla ngifuna siyixazululeke lempiyeni le njengamadoda sezwana omunye nomunye uzothola ithuba lokuphefumula ngale kokuqwebhana la Ntokozo ake ngizwe uhlangothi lwakho luthini uhlangothi lwakho mina baba ngikushoyo ukuthi mesizoqhubeka sinomzala sisebenzisane siya phambili anginankinga kodwa ngiyanqaba ngeke ngikwazi ukuthi ngiqhubeke mina ngisebenze nayo umzala mekuthi kuzoqhubeka futhi kube khona yona le ntombazane lesifake kulolu bisho sikulona manje zonke inkinga ukinozazenza lutho ngicile phela ukino siwenzele kakhulu futhi usungena emlonyeni utetela khuluma qhubeka baba inhloso yami njengoba ngilangizela uzokula mina angifune kula vele mina ingakho benginofu la lokuthi kunganjani umuntu nomuntu mangayithathela isiginci sakhe nje omunye nomunye athole ikhona lakhe nomunye athole ikhona lakhe mina ngibhale ezami ingoma nomunye futhi abhale zakhe ingoma ngoba ngathi uyahluleka umuntu bengizama umchazela ukuthi angikwazi mina ukusebenza kanjani ngikwazi ukusebenza le nje manje ngoba siboni ngasolinya sizwani vele kusho ukuthi umunye nomunye ashonele ngimlapho mina wena mshana ufuna Kodwa safuna ucula nami namalume ngilokho ngimncane. Kodwa mina ngizoqhubeka ngithanda nomuntu engimthanda njengoba naye lo enomuntu omthandayo aqhubeka naye. Futhi sami sifisa siqhubeke senze umculo ndawonye. Phela lapho. Awumahlazi. Yazi ngithi usukhohlweke mina ukuthi usenonkosikazi. Sawubona? Well. Hayi ngahle. Manje ingakho ungalalanga. Hawu, kahle ngiyabhala ngesonto zami nani assignment kumele ihambise. Ngalesonto zami manje ngithena ngibe ngisalinda umyeni wami, angibe ngifunda. Manje le mali leyadinga ngineyona. Oh hayi, khuleka Mahlasi. Khuleka. Aziliphi ngilinda wena vele la. Sit. Okay, yes. Lesi yebo kade ngiyokhokha esikoleni la. Hambile wakho esikoleni. Sibiselelisa. Nasi. Lesi ngihambile. Ngakhokha le eyingcenye emalala lezi. Yebo? Angazi ngimosha imali khuleka, ngaze ngidlale ngayo. Afuqa mama Mahlasi. Ngizwa ngathi nje khona
umthwalo uphungile emahlombe ami. Konke lokho bengikuze kwenzeke ngaphandle komnyeni wami. Ngiyabonga Mahlasi. Ngiyathanda yazi. Ngithanda. Ngicela ukuthi ngibe ngiqedile ukufunda la yazi. Ngizokunaka manje sengiyaqeda kodwa. Wena ufike washaya wena. Bakuchakida ngenxa yayo le ntombazane kumanje nje ubudlelwano bakho nomzali wakho uNtokozo. Usengcupheni yokuphela ngenxa yayo futhi. Ngoba ngimthanda uKenos mina malume. Nbo. Kakade wona usuvela ubhekene nomthwalo wabafazi ababili abangomama beyengane zakho. Ingabe ngempela usufuna ukwengeza umunye umthwalo ngaphe kwabo? Enkulu inhlonipho Mthombeni. Ukuba uKenos mina ngahlangana naye kuqala empilweni yami ngabe uma bengane laba esikhuluma ngabo abantu esingabazi ngabasikhuluma naye ngabe yena yedwa umuntu oma wabantwana bami. Kodwa uthando nje lulodwa. Lungaba imbangela ukuwa kwendoda. Malume uningi. Nenhliziyo enhle. Mamlefu. Ukahle nawe nje mase uhlangane naye ngawumuntu ombonayo ukuthi umuntu ongifanele lo muntu okahle. Khohla. Angihlangana nentombi ke mina ezingamaqila. Mina ngihlangana nabafazi. Ngikhuluma ngomfazi lapho eyimisela ukuthi umshade sikushaye ngempela. Hayi iqila. Yebo njalo Mthombeni ngisacela ucela uMthombeni njengomalume bami. Bayongicelela ihlobo esihle kaMlefu. Wemshana ucabanga ukuthi uyagagamela ngempela ngoba uyazi na kangako ke le ntombazane uyaqala nje ukuyibona manje uyafika la eGoli. Mthombeni. Esengikwaziyo mina ngoMamlefu. Wanele ukuthi ngazi futhi ngibone ukuthi uyena umuntu osifazane engakhaya naye. Ngakho ikhaya ngivusa umuzi kababa naye. Hayi ke. Ngizofisa ukumbona. Ngihlangane naye nje. Hlala umhlangano naye. Abo Mthombeni. Let's sponsor up. Sinyofaka nje. Ngibona mamela mabutshesi mamela. Sinyofaka nje sidla njengama minister, sisifutha inango umuntu bafethu. Usibisi, ohlasi, obofo, izinya zeplate. Ngibona yini? Into nami ngamla uwe yini? Vamos pegar nje. Inyama. Baba, let's inyama lapha. Sondeza inyama. Inyama lapha ukuthi uhlase. Ezwe inyama yakhe ukuthi ihamba kanjani, imali yakhe imnandi kanjani. Sawa? Ebhizi mntwana mthatha ipesi. Thatha ipesi. Indaba thatha ipesi. Bamba lapha. Bamba lapha. Asibonge hlase. Kazi. Antoza umancane awunginake phela yini manje? Ngiyaxolisa. Okay. Baf, awum. Ngiyaxolisa mfethu. Ngiyazi bekumele ngikutshele kuqala ngendaba yokubuyela nawe noKenos. Kodwa ngitshelanga ngithi. Kazi ufuna ngenze njani kazi? Umculwana wasubeka phi mzala? Uqonda ukuthi ngicumisa ngobeka phi? Anti ngoba ngixolisa kuwena njengamanje, ngoba nomculo ngisafuna ukuqhubeka ngwenza. Mzala ufuna ukuqhubeka nomculo kodwa wena noma yinini le ntombi yakho mayikubizwa uyahamba mzala ugijimani. Ugijimani mawubiza uKenos ukuthi siyabhala mzala noma siyaperforma noma siyasebenza sina owner ndaba mzala uvela uhambe ngempela uyanyamalala. Ufuna ngithini athi ngasho ngiyaxolisa okay nginika ithuba. Okay. Xola phela. Cha ngixoli mzala. Bengizotshela yona ngicela mzala. Sabela ngicela. Mawukuthi ufuna ngempela uqhubeke sinawo sebenzisana. Yabo kuqala manje. Ngiyaphambili. Ngiyacela akube yimini umuntu ozobomshayela la. Cela indlela yakho mzala kulungileke. Hole. So le mufuna sobe studio ngo1 ngeentathu yimlo. Funa semhlanganweni yimlo gazi. Awahle kantona ubona uxola phela nawe. Ngisayixola mzala. Aw. Wenda amaqhikiza. Hayi into ozoyicela. Ufuna yenze njani kazi lami? Ufuna ngikabushe. Oza ngikabushe ingane. Oza ngikabushe ingane yami.
Awusangeke iy'thelo phona. Hawu, yini ndaba kwangathi uphoqekile nje? Awu ngisithabena ngathi ushefu oseqophelweni eliphezulu kanje upheka udlo mnandi kanje mina ngibona ngifayelwe ziy'thelo. Thembi, iy'thelo zinempilo. Hayi ngeke ngoba nakho usukhetha udla ihlahla usufuna sonke sidle ihlahla manje. Sizoqala. Sanibonani Mzansi, igama lami ngiSithabile ngubani intokazi yaseNquthu esukele yadabula uthukela ize lapha eGoli izopheka. Ifike enganeni. Yabona ibandla lakho sisilasezi. Namhlanje sizoqala ngokwenza i-Maripox senzela i-Western cuisine. Khuphuka ngane kaJoji, Chef George. Shona Chef George ke lo. Shona Chef George lo. Khuphuka basithanda. Ngelanga lelo ntona phela musukumemeza lana. Ntona wona 60 lona. Ngeke ukuthi ngudlile lana. Ngine uBrarich la ukhathi wakhe. Enye. Ngikhokhele ngayo unkosikazi lapha esikoleni mase ngakhokhe ezinye ke ikweletu. Uyikupela umgodi ngokwakho uphila ke wena. Yazi ntona bengithi ngizoyilungisa mina le transform. Uzoyilungisa. Shwela, kuzofanele ubuyele kumalume wakho ke lo Rich manje. Uyamtshela ukuthi wena uqamba manga. Ntona mhlambe ucabanga ukuthi uzovuma mhlambe ngimkhokhela kancane kancane. Wena noma yini kodwa nje ufuna ukwenza fast. Yasifwela lalela la. I-hostel mfethu indawo engaphephile leyana. Akuyona indawo ungafika udlala ucapha iyana ngemali leyana. Kunabantu abayinkosi labana. Uzofa. Ambana yawaza. Wena uyinkanyezi ekhanya ibhawuzi lazo kuxayise khona isibhakabhakeni. Wena hayi. Sa. Etha ngese siyenzeke le. Ngifuna ukubona ukuthi abantu bazothini. Sithangi sithi ikhulumile lento ukuthi ngeke uzuvumela abantu basey'nkundleni zokuxhumana belokhe bephazamisa injabulo yakho. Hayibo, ukwahle bo ubonile nawe ukuthi mina bengizethemba kanjani futhi nje bengimuhle namhlanje. Asikho ke isikhali ke esiloliwe ukuthi siphumelele ukuthi sikwaze mina. Yini ke manje? Mpethu Themba abantu abangifuni yezwa. Ayikho lento akhona ukuthi abakufuni. Uyibiza ngani lento lena? Yazi angikwazi ngisho ukuphefumula Thembi. Nginhlekise ebantwini. Ngizobabheka kanjani mina abantu? Manje? Hamba. Kancane malume. Sazama ukubheka la. Malume ke ayisamdingi nje umuntu okhanda okwazi ukhanda ugesi nje seyidinga ngathi seyidinga abantu abaphezulu kakhulu. Kahle washukela angikuzwa uqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi malume isingaphezulu kwamandla ami lento seyidinga ukuthi kuthengwe enye transformer la idinga umasipala no-Eskom. Weshukela unikezwe imali wena la. Unikezwe imali hayi madlana. Wasuka lela usuka khona weza la wathi uyayazi inkinga la. Ngiyayazi malume ukuthi manje sekunjena bengiyazi. Manje yini lo ngitshela wena ungitshela umasipala? Istory zodwa nje. Angiqambela manga lento seyidinga umasipala, idinga umasipala noma umuntu waka-Eskom. Weshukela. Wena yazi manga ubheka mina. Ngibona umuntu osikema umphakathi. Mina sele ngingazala angaze ngibe isigebengu abengengenze le nto ngeke ngenze. Uyenzela nje msungathi. Malume ngiyacela malume ngiyacela. Ngicela hlisa umoya manje amaphapha angabi phezulu sizama ukuxoxisana la nomuntu engizoyenza mina malume ngizoyibuyisa yonke imali yenu ngiyibuyisa yonke imali yenu. Ayibuya. Kwakhesara Manje. Ngicela ukuthi mhlambe ngizama indlela ukuthi mhlambe ngile ngikho kancane mhlambe njenge-installment ngile ngiyibuyisa kancane lefela bani.
Thabile wenze kahle Nkosi yami angazi ngiphinda wenze kahle futhi wenza kahle kakhulu. Manje kungani Thembi ngoba nakho nginhlekisa mina ebantwini. Wonke umuntu uyangihleka mina. Yazi ukuthi bengizethemba Nkosi yami. Angazi ukuthi yini eyenzakalile mina ebhedaye engiyenzile. Angibhedanga ngisho layini owodwa lo Thembi. Cha kulungile ayisisinakho ngempela ulibhedile igama lesilungu kunani cha isilungu akulona ulimi lwethu Kumele bangimise mase bengitshela kahle ukuthi leli gama lisho kanjani khona nami ngizosho kahle igama. Sithabile ngiyacela kodwa awukwazi ukuvumela abantu abangenayo impilo ukuthi bemoshe impilo yakho bemoshe injabulo yakho isikhathi sakho sokujabula lesi sitha Ayibo ibambe sitha umphathi wakho Sengithini kuyena Yebo sawona Hello superstar Ngiyakhalalisela kwesinye isiqephu sakho esihle kakhulu Ngiyabonga Lalela ke kusasa bayakuprofile i-interview nje enkulu Profile ungatatazeli ungawari ngizothumela ke i-glam squad yakho ngizothumela umuntu we-makeup nabantu bokugqokisa kusasa yeso Ngingakwazi bandla ukuthi mhlambe sibuye siyenze ngelinye ilanga sihlehlise cha sitha akukhonakala ukwenzela kanjalo uyingxenye yomsebenzi wakho lona and futhi wena ubuso nje bomphakathi manje uzokubona kusasa superstar thululo Kulungile Weshuwe ukwakufisa ukufa Ukufa cha angikufisi malume ngizoyilungisa yonke lento ubuka ngiyakuthembisa ngizoyilungisa mina lento yazi uShuwe una 2 option ulungisa lento noma letha imali yomphakathi back ngizoyibuyisa malume ngizoyibuyisa yonke imali ngiyakuthembisa Weshukela ulungisa lento noma letha imali yomphakathi yes3 zokudate malume ngizoyilungisa wena Shukela kanti wenzana lento nje la hostel Lena ke mphakeni ka ngitsi ka re tshelo khona tshelo tsa rena tse ka generator mara a bereke next wena thukile i-TV yami ishila Shukela ishila i-TV yami iloka pupupu ukes uyabona bona kana udalile la cha ngiyayibona i-TV mfowethu man ngiyayibona i-TV ifriji lami lithule du liyangibuka nje Shukela hayi mani ngicela ehliseni umoya mama sikhulume mfowethu sikhulume lezi zinto lezi into engayenza la ngizothatha mina ngizilungise zonke lezi zinto vele thatha lezi zinto manje ngizilungisa nika lezi ngiyilungisa vese ngiyilungisa thatha lezi TV ngiyilungisa lezi zinto thatha lezi zinto yabona malume ngizokuthatha uyilungise lento ngoba uzanuka umswane umswane abantu badiniwe la hostel Wasalla wena thukile wasalla hamba yela naka lezi zinto ayilunga lezi ngizilungisa ngizosikhanda mina lesi sizi Sela we thatha lezi ngizilungisa malume ngiyathembisa uzobuya nje sisilungile lesi sizi Shona malanga ekhaya beke phina Zonke umsebenzi ungazulala ngizosho ukuthi hayi ngiyagula Qonda ungitshela ukuthi wena ukhetha leli toho lakho laseceni ngomsebenzi wakho ngempela lo mfana lo uyangiskema hayi Ngushukela mhluku Hey wena ungazongihlanyela lo ulungisa iphi inkinga lapha hostel eminyama lonke la uzobheza ungitshela ukuthi ulungisa inkinga Tengizama ukuyisho la sithanda sami ukuthi ngibadla onyala bayidala ngabathi thina shots badanze kwakubi cops